Ezihamba phambili indaba namuhla owenkatha ulwisana nabahlukumezi isibhuda nezingane. Imbokotho ye-IFP igxeka abahlukumezi kunomehluko phakathi kowesilisa nendoda. Lezi zindaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo osanibonani. Umengameli weqembu inkatha Freedom Mphathi uvele enkosini Hlabisa uthi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane yinto kumele umphakathi ubambisane ekulweni nayo ngoba yenzeka endaweni yawo. uHlabisa usho kanje nohlolweni lwezingxoxo kulesi siteshi i-KZN News Talk. Wesifazane ohlukunyezwayo emshadweni wakhe akangathuli. Baningi sebeze bahamba emhlabeni beshawa insuku zonke bethi hayi kuzodlula uzoya ngokuya umkhwenyana wami eyiyeka lento ekugcineni ugcina ngokumbulala. Baningi abantu esaziyo emphakathini lahlala khona ukuthi khona ingane kwamakhelwane ehlukunyezwa umalume. Imndeni eminye igcina isihlaba imbuzi ithi isusa ihlazo ngento eyenziwe umalume. Sithi ayiphele lento ngoba ngisho ingahlatshwa imbuzi ingane iyophila nokuhlukumezeka impilo yayo yonke. Uma kungeyumfana ehlukumezeka incane iyokhula ihlukumeze nawo ngoba ikhule ngaphansi kokuhlukumeza. Imindeni yiyo okumele ukuthi iqede lesi sihlava sokuhlukunyezwa kwamalungu omndeni emndenini. Bese kuthi ke namalungu omphakathi uma abesifazane bazi ukuthi omunye owumngani wabo unomuntu omhlukumezayo against will yakhe, they must speak out. Uma abantu besilisa bazi ukuthi kunengane kwamakhelwane ehlukunyezwayo akangasho umuntu ukuthi aqondene nami le mpinge yethu sonke. Unobhala jikelele wophiko lwabesifazane kuyiqembu lenkatha Freedom Mphathi uQueen Nkulu uthi ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kanye nokwanda kwesidakamizwa athi zilethwa ngabantu bokufika kuleli kunomthelela kwisihlava sokubulawa kwabesifazane kanye nezingane. uQulu usho kanjena ingxoxweni ekhethekile nezo lesindaba ngenkathi leli qembu lethula umkhankaso walo wezinsuku eziyishumi-nesithupha zokulwisana nokuhlunzwa kwabesifazane kanye nezingane emacikane empangeni enyakatho yesifundazwe. Ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kuleli nokwanda kwesidakamizwa esisetshalaliswa abokufika kuleli kungaba nomthelelo ukuthi kwanda isigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane kuleli. Lokhu kuvezwe unobhala kazwelonke kuphiko lwe-IFP Women's Brigade ngenkathi lolu phiko lwabesifazane lwethula umkhankaso wezinsuku eziyishumi-nesithupha 16 days of activism ukulwisana nesihlava sokubulawa kwabesifazane kanye nezingane. That some men because of unemployment, they find themselves getting all over and behlala emashibhini baphuze emva kwalokho bese kuba khona ke lento ke ukuthi ke ababe besacabanga ke ngabanye abantu. Nakho lokho siyakuqaphela ukuthi izidakamizwa ezilethwa nabantu bangaphandle ziyididile kakhulu ingqondo zabantu bebonkana ke kodwa hayi kuphela abesilisa ngoba nabesifazane bakhona bayimbandakanyile ezintweni zezidakamizwa. Nakuba iningi elihlukunyezwayo kwabantu besifazane kodwa nabesilisa bakhona abahlukunyezwayo abasabayo ukuphumela ubala besaba ukuhlekwa. uXulu uthi lokho kudala ukuthi abesilisa bayasaba ukukhuluma. Abantu besifazane kuphela abahlukumezekayo. Kanjalo futhi siyahlukumezana sisonke enhlangothi zombili ebulilini obufanayo. Ishwa ke ukuthi abesilisa ngemvamisa abaphumeli obala bayaququbala nje beqinisela besabe nanokuthi kuzothiwa indoda enjani eshawa umfazi. Kulomcimbi amalungu eqembu lenkatha becula esho neziqubulo ezilwisana nalesi sihlava sokubulawa kwabantu besifazane kanjalo nezingane. Kanti lo ngunobhala kuleli qembu uthi bajabule ngezinye zezinqumo zezinkantolo zakuleli kodwa okunye kuyakhalisa nje wabebuye badedelwa basolwa ngenxa yongaqoqeki ngendlela kobufakazi. Sisakuthokozele kakhulukazi isigwebo esitholwe uNdodana uMpungose waseshowe lapho ebonakale ebulala khona abantwana bakhe abane. Owesine kungumntwana owayefike nalo wesifazane owayethandana naye, abathathu kungabakhe uqobo. Isigwebo ijustice siyibona isebenza umsebenzi omkhulu. Siyafisa ke ukuthi uhulumeni aqhubeke nokwenza izinto enjengalezo ukuze izigila mkhuba nazo zithi hayi lapha alubhadwa ngoba sibona amacala
amaningi noma esikhathaza ke emsakaza amacala amaningi ngoba kugcina sekukhona la sibona ukuthi hayi ijustice ayizange ibe khona kuthi ubufakazi abutholakali kodwa Uhlalo wekomiti lezezimali eshamthetho saKwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi kunomehluko phakathi kwendoda kanye nomuntu wesilisa. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba njengoba kuqhubeka umkhankaso wokulwisana nokuhlunyezwa besifazane nezingane, uNkosi uthi indoda iyabavikela iphinde ibanakekela abesifazane kanye nezingane. Angibeke nje emsakazo ukuthi ayekho indoda ehlukumeza abantu besifazane nezingane. Akuyona indoda le, umuntu wesilisa nje. Esingeke simbize njengamadoda. Njengami nje obubona cha indoda umfoka Nkosi. Angihlukumeze umuntu wesifazane, angeke ngihlukumeze ingane ngoba ngiyabahlonipha ukuthi uNkulunkulu wabakha ukuthi bazosiza. Bonke ke lezi ilwane njoba isilo samabandla hlale siyikhuza lento esihlukumeza izingane, esilala nezingane zazo, esiyashaya amakhosikazi, babulala amakhosikazi ayo, nabanye abantu besifazane nabo esithola khona la nina beindaba unabo bayifakela ubuthi ingane zabo zife na yonke into. Sithi ilwane lezo ndoda uma ngabe ufuna ukumela ubudoda bakho funeka wazi ukuthi bayahlonishwa abantu besimame ikakhulukazi kule continent yakithi eAfrika. Sazalwa thina kunjalo. Uma ke wena kuqhamuka nezinto esingazazi uhlukumeza abantu besifazane nabantwana, funeka wazi ukuthi awuyona, angani noma ngakubiza ukuthi uyindojeyana, kodwa nje mina ngathi umuntu wesilisa nje engamazi negama lakhe ngoba indoda nje ihloniphayo ayikwazi ukwenza lamanyala la. Siyakhuza ke bakithi bantu besilisa ukuthi musana ukwenza lento ngoba yehlisa igama lethu emphakathini wonke ukuthi asinakho ukubacabangela abantwana bethu kanye nabantwana ngoba noma ingane kuya kwaMkhize noma yakwaNkosi noma yakwabani yingane yami mina. Angikwazi ke mina sekubuka kathi sengiyayidlwengula sengiyayibulala nonkosikazi futhi wakwaMkhize noma wakaNkosi angikwazi mina ukuthi ngamhlukumeza. Isikhulu eMnyangweni weZempilo kwaZulu-Natal uGloria Khasi uthi uhlelo oluqhuquzela inhlanzeko ezikoleni luzosiza kakhulu nasekuqedeni isihlava sezingane ezikhulelwa zisencane. uKhasi usho kanje engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba ngenkathi bezokwethula lolu hlelo olubizwa ngeHealth Promoting School esikoleni samabanga aphansi iPhembokuhle kwadlangezwa ngasempangeni enyakatho yaKwaZulu-Natal. Abafundi besikole samabanga aphansi iPhembokuhle sebeyazi ngokumele bakwenze ukuhlala behlanzekile ukugwema amagciwane. Lapha ke abafundi bebonakala behlamba izandla njengengxenye yohlelo lwesikole ukubafundisa ngenhlanzeko. Isikhulu eMnyangweni weZempilo sithi uhlelo lwe-HPS abalufaka esikoleni luyasiza nakusekulweni nokukhulelwa kwabafundi njengoba kunesihlava esihlasele. Kumele libanjwe ngabantwana ngakumbi lapho ko teenage pregnancy ngoba njengoba kade ngishilo ama school health team wethu kune policy esilandelayo ka ISHP Integrated School Health Policy. Lapho kukhona lapho kufakwe izinto ekumele bafundise ngazo zempilo izingane ngokweminyaka. Ukusho ukuthi ingane yaka grade 1 nengane yaka grade 7 bayafundiswa ngezinto ezibalekile ezimpilweni zabo ikakhulukazi indaba ze teenage pregnancy. Kodwa lesi sikole ke besinomcimbi wokuthulwa ukungena kwaso ngaphansi kohlelo lwe-Health Promoting School. Abakulesi sikole ke bathi lolu hlelo lubasiza kakhulu njengoba lifundisa izingane ngenhlanzeko luphinde lusize isikole sihlale sihlanzekile. Usuku olukhulu esinalo esikoleni phakathi wonke kanye nathi sizogubha lolu suku HPS function sizo celebrate lona sibonga ukuthi nathi sesingenile kule program sesingenile ku database ukuthi isikole sethu sigqugquzela ngenhlanzeko abantwana bethu sebeyazi manje kufanele bezenze nomphakathi esiphila kuwo usuyazi ukuthi izinhlanzeko zinomthelelo ongakanani. Okunye futhi kuzovula namathuba ukuthi nathi sibe isikole esithuthukayo sithole noma bazosichasa nabazosinika izinto ezosiya siye phambili ngemihloso yethu enkulu ukuthi singaqinisiki ingaka. Kanjalo nabafundi balesi sikole bathi bafunde elikhulu ngalolu hlelo njengoba sebazi ngezinto okumele bazenze ukugcina behlanzekile. Koleni siqwashisa ngezempilo before udle qale siwashe izandla kuqala ngaphambi kokuba sithinta ukudla. Uma sibuya etoilet sigeza izandla ngama-TP taps. Isikole sethu sihlanzekile ngenxa yezempilo. Esikoleni
siqosha amaphepha siwafake emgqomeni akho ngisho lilodwa iphepha phansi egcekeni isikole sethu sihlanzwe abezempilo. Zilinganisela kwesishiyagalombili ke izikole esezingenile ngaphansi kwalolu hlelo oqhutshwa umnyango wezempilo esifundazweni sonkana. Lezi ke izindaba ze1KZNTV. Mina nginguSamkeliswe Ngqulunga ngibeka ngisedlangezwa. Mbukela sixolise ngephutha elenzekile izolo dabeni lwemasho yokulwisana nokuhlunyezwa kwabesifazane ebihlelwe yibandla iRevelation Church of God eThekwini ethe kuye umntwana uThulani Zulu ulizinyano lesilo empeleni ukhulumela indlonkulu kaZulu. Mbukela ke sibheke kwezomnotho. Irandi lu 14.71 maliqhathaniswa nedola laseMelika libu 18.96 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.22 maliqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1458 US dollars 1 cent i-ounce ukuthi olengahluziwe ubu 62 US dollars 47 cent umphongolo. Mbukela ke sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali weMamelodi Sundowns uGustina Sereno kulindele ukuba azi ngenyanga ezayo ngesimo samacala abhekene nawo kwikomiti eliqondisa isigwegwe ku-PSL. uSereno uvelile phambi kwaleli komiti ngamacala okushaya nokwenza okuphambene nezemidlalo ngesikhathi bedlala neSuperSport United ko-MTN 8 ngesizini edlule. Lo mdlali usolwa nangokushaya ngempama ukapteni we-United uDean Ferman kanye nomdlali wasemuva kuleli qembu uClayton Daniels. Mbukela ke sibheke isimo sezulu sakusasa. Impangeni izothi qwaqwa ngamafu lifudumala amazinga okushisa u22 kuya ku38 degrees eThekwini kube u22 kuya ku31 eMgungundlovu khona kube u19 kuya ku39 oLundi nokwaNongoma kube u22 kuya ku40 degrees eXhophe elimantente kube u17 kuya ku36 isiphethe ngeFriday Philidi u18 kuya ku36 degrees. Mbukeli singakho besikuphathele zona siyithimba lezindaba le1KZNTV izindaba ziphele kuphela isikhathi nibe nobusuku obuhle.